igcine lento ingene kimina ivumeke ukuthi ngeke ngibanike isibhamu ngizohamba kodwa nabo. So bese bathi bona hayi sohamba siye enyangeni. Sihambe siye enyangeni kwi-weekend ngingasebenzi. Le nto iyokwenza ngosuku kufanele kube ngiyangala emsebenzini. Sekumele ngilove emsebenzini mina. Ngiyatohoza njalo sekufanele ngiyohamba nabantu abayokwenza ubugebengu. So kancane nje kuthi ngathi siyenyangeni kuyodliwa lo muthi. Sihambe siyenyangeni sifike lapha enyanga isenzele yonke into, isigcabe sibuye ithi kuyofuna silale ndawonye singahlukani la sizolala khona siyolala endlini eyodwa ukuze kuseni masivuka sivuke ndawonye. Kushuthi ikhempi kahle kahle le. Hayi kwenzeke ngempela siyolala ndawonye ithi noyiphupha ngisho indlela enizoyihamba. Nginovalo lwayo le ngoba angikaze ngiyenze. Hayi ithi misi yenzekile lento silale omunye evuka ethi yazi ngiphuphela kwenzeke kanje. Ngithe ngiphupha indlela esihambayo sithoma sihamba khona ngothola amanzi amhlophe akhanyayo nofishi nje abamhlophe engibabona nomunye avuka asho njalo. Hayi kuvele kuthiwa hayi indlela kushuthi inhle njengoba lo baba eshiya. Afonele lo baba atshela ukuthi hayi hambani. Nothi ningakafiki khona nodlula endaweni kwenye indawo kuba kubanjwa inkunzi ngakhona amaphoyisa obagadeliyo azosuka wonke ebheyaye kuleyo ndawo. Nina nokwenza nje ku clean. Ngempela uma sisuka enseni sithi sikwenye indawo kuthiwa kusemshinaneni sifike ngempela imoto yemali yabanjwa. Uma kubanjwa le moto yemali sidlule amaphoyisa wonke ebhesi phambana nawo abheke khona. Kunjengoba lo baba eshilo. Kunjengoba lo baba eshilo lento. Hayi sihambe sithi uma sifika le enye indawo kade kuyi scrap yard khona okudayiswa izinto amakhopha nani. Hayi sifike khona. Masifika nje qhamuke labo sisi labo bayi manager khona uqhamuka nayo imali uyiphethe ngephilo. Ngoba iphethe ngephilo le mali uzongena nayo. Lapha ya kunomuntu ofinga phakathi. Okade eshilo ukuthi hayi uma nifika ninganaki ukuthatha le kuphilo kuphela. Kunenye engaphakathi. Hayi uma sifika khona hayi sime ngamaposition endlela abasho ngayo hayi nginovalo ngime khoneni kanje hayi eceleni. Isibhamu sami asikho ngisho kumina mina banginike nje okomesa. Ngaphatha khona isibhamu sami sikulo mngani wami. So ubone nje lento ngiyibuke eziyifilimu kodwa nami ngibuyona kodwa manje ngibona ngathi iyifilimu. Ngoba ngime khoneni ngiyayibuka lento indlela yenzeka ngayo. Kwakhona sengime ngendlela ukuthi uma kuthi uyajumpa lokho mase ngulahla phansi ngifana nabantu abayihambelayo nami ngoba nginovalo. Hayi ngibona lo muntu usephumelela iphilo uliphethe same time ingithuse lento ngishaya uvalo siphume same time ngene ehlathini ngoba asinayo imoto straight esihamba ngayo. Singene ehlathini masingene ehlathini sigijima. Kodwa imali sigijima nayo. Sithi masifike ehlathini ngathi sibheke eAlton. Kuthi waya sihluse khona la ehlathini manje. Indoda ibonda ihamba kanjani ingahambi siboshwe nemali ihlangene. Silinganisele imali nemayi silinganisele imali engakanani. Lapha ya sasu 3. Uma su 3 lapha imali esayithola khona. Sathola imali yo 50,000. Kulo 50 sayishiya imali ngoba le kwakuthiwa asingathathi yona yodwa ikhona engaphakathi. Lo uthatha imali wavele wajiwa wathatha nje kuphilo wangabe saqhubeka yothatha le ukuthiwa iningi ngaphakathi. Into izo nayi lento yamba. So okay. Kuthi kunjalo ke. Okay, no, ngicela sibuyele back to la ukuthi wakhona ayivele ihluso. Yeah. Hayi. Sivele sime khona ehlathini same time. Sihlale phansi. Ayibale lo munye le mali ayibale. It's le mali 50, angazi noma yayithi la ko 54 bani. Kodwa nje ayilapho yona.
so thina so 3 nalo ufinga phakathi unayo imali unokhathi wakhe la lo sisi kuthi ke emva kwalokho hayi balwe imali balwe kuhluselwana shaye ngenyawo sometimes sihambele siyofika eAlton uma sifike eAlton indoda kuthiwa indoda njengamanje gibela itekisi omunye ugibela itekisi eBay omunye ugibela itekisi eMpangeni siyahlukana khona lapha asifuna ukugibela ndawonye imoto eyodwa hayi ngigibele ibheke eBay mina ngathi kuseduze uma ngifika eBay gibela itekisi ebheke enseleni ngifike enseleni ngihambe ngifike endlini ngene endlini ngithathe le mali ngifake phansi kocarpet ngishaye ovalo ngikhiye endlini ngiphuma ukhathi wakho waba malini ngisazi noma yali 12,000 yini okay kodwa yaba lapho nje alright ufike ushaya ovalo endlini bese uyaphuma ngishaye ovalo ngiphume ngiyishiye endlini le mali ngihambe ngifike ngihlala erenki ukuhlala kwami erenki ngicabanga indawo ukuthi amaphoyisa kungenza ukuthi mhlawumbe ayeza ngihlala erenki ngibuke hayi ngithukile noma ngibona iveni ngiyathuka hayi ngihlale kuze kube semini khona ngihlale hayi ngibona hayi ngifonele lo okuyena mngane wami ngithi wendoda phela ithuluzi lamali ibuye ethi nayi ngiyeza ngisendlini hayi ngihambe ngiendlini kuthi intambama afika azosiletha lesibhamu afika thanda ubonile ke lento ilola kanjani ngithi mina ndoda ngiyayibona kodwa ungaphindi ungenselento angiyifuni ungaphinde nje uzongitshela leyanda athi hayi besiqala bafo sigcina khululeka hayi kuse ngakusasa ngiyemsebenzini angithandi na kuyithatha le mali ngivale nje phansi kocarpet ngisenovalo kwakhona ngihambe ngiyemsebenzini uma ngifika emsebenzini hayi ngisebenze so kunalento ukuthi kunemali esendlini ngiyasebenza kodwa inkinga yami inalento kunemali esendlini ikushayisa ngovalo noma ujaha kuyospend isangishayisa ngovalo cause sorry to disturb u12,000 was a lot of money back then sikhuluma ngo2009 yeah kwakuyimali eningi kwakuyimali enkulu kakhulu kimi le asikhuluma ngo2026 sikhuluma ngo2009 yayiningi yayimali eningi yeah qhubeka angikathengi ngisho lutho ngayo ngisayibekile nje sashawa nje uvalo ngisanovalo lwayo qhubeka bafo after that hayi ngisebenza emsebenzini ntambama kushayiswa ngigibele ngifike endlini ngivula ucarpet ngiyibuke ngiyibona hayi khona ngilale seni kusasa kuse ngigibele ngihambe ngemsebenzini mangifika emsebenzini iforeman ithi miyikhuluma nami ikhulume ibe harsh ekuvele kufike lokho kungancingi ngimthethe mina lo umsebenzi wangakuyeka manje aflathi wendoda uthini ngithi mina lo umsebenzi wangakuyeka manje phela mina evele ngitshela indawo ukuthi wendoda asivele siye office ngimthethe hayi asambe ukunika imali yami manje so nginalento ukuthi vele nginemali